inkosazana iyona. Oh makoti, ngiyajabula kakhulu ukukubona. Yeah, ngiyajabula ukukubona. Uzimisele ngalensizwa. Okuchazelile yena ukuthi ufuna ukuganwa njengami. Kwathini lokho kuwena? Inkinga anginayo. Ukutshelile ukuthi unomuntu okhona. Wangitshela ngiyamazi. Oh uyamazi? Uzokwazi ukubekezelela ukuthi lo muntu sibenza unkosikazi. Uphumelela wangitshela izinto ngoba sengizwa nje ngawe. Hayi akazi mina uzangichazela ukuthi ngalokho. Indaba sengizwa ngaye khona la etafuleni umnikazi wendaba engakaze aliphathe into kanjalo. Indlela leyesithembu ke wayicacisa ukuthi sifake lo muntu uqala egcekeni bese wena uyangena. Ukuchazelile yini lona? Awuchazanga leyo. Singabe uzoba nenkinga yini ukuthi mase ngabaka angena isimenzo unkosikazi ekhaya mase uyalandela. Angazi nokuthi ngizomphendula ngithini ngoba ngixakekile ngoba lento intsha nje endlebeni zami. Uma ifuna ukuqala ngayo kubumbe lo waqala ngayo ngasengalandelayo ngemuva. Sefikile ekhaya. Sebuyele emuva futhi seyangapha understand. Ngokwakho kusho ukuthi sokwenzeka kanjani lesithembu? Bekuzoqalwa ngawo. Cha. Bekuzoqalwa ngayo. Angazi. Angi-understand ngoba akakwazi ukuthi ufuna ukwakha nomuntu kodwa angamtshela ama-plans akhe ukuthi yena ihlelile. Unumber 1 wethu ke manje ubaningi. Uzomabiyela manje. Mina ngiyikhanda lomtshelo kwakhe. Mangibona mina i-right for mina lo nto leyo. Ngiyaye ngenze ngaleyo ndlela leyo okuyami. Angiboni ukuthi uTirele uzokwamukela ukuthi kube yimina umamkhulu. Uma kasingabakho angasaba number 1. Ngiyazi number 1 into eyenza into ezenzeka kubo. Mabiyela uyazi ngeke uhlale kahle lapha. Uma singabakho kade afika. Uma singamenzi unumber 1 wena noma singakwenza unumber 1 ukuhlala kahle wena ngeke kuze kube khona. Uyasazi isimo engibhekene naso sesithembu. Isithembu siyakhulumisa nje. Sinenkinga. Kusho ukuthi uzozwela kancane ke sizama ukuxazulula lenkinga esibhekene nayo. Umelelo njengoba engangitsheli iqiniso kumtshengisa enye into.